Ngakubize kubizela amanyala. Alondwe. Ayi. Kuphi ukudla kwami baba? Nakho kudla kwakho. Kuyabanda lokudla, wangipudla obandayo. Cela ukudla sithanda sami lokhu okwanamhlanje nje, okokugcina lokhu esinakho. Okokugcina. Ukudla kokugcina. Ukudla wena ukudla kokugcina, ngeke ngidle ukudla kokugcina mina. Uyawa sisi. Ubani lo ongifonelayo? Ubani lo? Hawu hey makhaya mfowethu. Hey bakhona, bakhona abantwana, bakhona impela. Eh na Cha ngiyalazi icala lami ngiyeza impela ngisendleleni ngozayo ngiyaphuthuma. Hhe lamagaya mfowethu no. Cha ngiyazi impela ukuthi sengilethi bakhona impela abantwana bakhona kodwa ke ngizofika lapho kungekudala. Yewena muzungu. Ngizofika lapho kungekudala. Mhm. Hayi hayi kulungile no akuhluphi. Ehhe, sharp. Eh sithando sami eh uyazi mani angikudli umyeni wakho akudli ukudla okubandayo futhi ungenziwe kahle sisi. Umyeni wakho akudli ukudla okubandayo okufudunyeziwe ne? Ngizobuya ngidle sithando sami ngiyaphuthuma nje manje sebeyangifuna lapha. Yezwa mama. Kulungile baba, noma nje sewungiphoxile wangasakudla ukudla engiphe ngogqozi nofuqufuqu ukuthanda mina kwenza. No sithando sami mani khululeka. Ngizobuya manje uyazi ukuthi ubaba akudli ukudla okufudunyeziwe angithi. Ngizobuya manje. Kancane baba. Ne, hamba kumama. Kancane. Uhlalaphi nalo makhaya? Usho ukuhlala okuzenza. Sengisho nje ukuthi yena nomndeni wakhe bahlala Nkosikazi. Cha baba, angiqondile ukuyisusa. Ukuthi ngibona indlela nje niphelana ngayo namagayi. Nobaba lo noma ngingamazi ngiyabona ukuthi ubaba nje ophilayo impela. Uyaphila nje uhlobo lwabantu bala endlini. That's why nami sengifisa ukuthi ubaba ngingacela sangihlanganise nomama Magayi. Uhlanganaphi nogcele wena? Uhlanganaphi noMagayi? Wazanaphi nabantu bamagayi? Ngiyabuza wazanaphi nabantu bamagayi? Ocele wazanaphi nabo? Sorry sisi. Ngiyabuza.